Nina bakaKlebe ngimbona ukwehla kweyikaMancengeza kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. Inkomo iyakhala emthonjaneni izizwe zonke zayizwa ukulila. UZulu lizayokhwezana abantwana ngabadala bodwa bayobalekela. Udunjwa yedwa limkhandanisile. Ngiyanibingelela bakwethu, ngiyathemba niyaphila bakwethu kuzo zonke izindawo la nikhona bakwethu, la ninkanise khona. Cha, thina eMantungweni sisaphila, sisaphila eMantungweni, intunga lasenhla leli bakwethu. Kwikholo Khumalo TV bakwethu, ngisaphila mina eMantungweni, sisaphila. Ngikwethu namhlanje, ngikwethu ngiseMantungweni ngwamabaso. Ngizosika nje kwelijikayo ke ngomlando wabantu bakwaMabaso. Nina beqhawe, ngizothi nje kancane nje qaphu qaphu ke ngabantu bakwaMabaso. Abantu bakwaMabaso ke kuthiwa amaNtungwa, ba amaNtungwa ke ngoba ke ukhokho wabo ke kunguMntungwa indodana kaMbulazi, nina beqhawe. Kanti babe ngamaNtungwa Nguni ngokwezigaba zabaNguni, njengoba sazi ukuthi amaNguni ke ahlukaniswe ke igatshana. Khona amaNtungwa Nguni, amaHlenga, abambonguni, njalo njalo. AbakwaMabaso ke bona ba amaNtungwa Nguni, nina beqhawe. UMntungwa kaMbulazi ke kuthiwa ke wayenamadodana amabili aqama, aqama kakhulu, kwaqama wona ke uMabaso ke, wabeke indodana endala kaMntungwa kaMbulazi, kanye ke noKhumalo, nomna wakhe ke uKhumalo. Kusho ukuthi ke uKhumalo ke wazala ke abakwaKhumalo, kwase kuthi ke uMabaso ke wazala ke abakwaMabaso, nina beqhawe, nina besilo, nina besilo esimaduna. AbakwaMabaso ke sibathola bakheke eNkandla endaweni yaseMantshensikazi. Kuthiwa ke umuntu owayebahola ke ngaleso sikhathi uyena uqobo Mabaso. Kuthiwa kwahamba kwahamba ke wagcina ke enukiwe, enukwe ubuthakathi, ngoba kuthiwa wayephatha umuthi ayethi ke uma ke ekhombeke umuntu ke ngomunwe, loyo muntu ke wayevele ke ome ke aquleke, noma ke isigcino ke kube ukufa. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, nina bakahlamvana bhola umlilo endulinde, ukuba sewumantshonga benoqele bani. Asihlabele mkama bakwethu, asihlabele mkama. Kuthiwa ke wagcina ke esukile kuleya ndawo ke yaseNkandla, waphikelela ke endaweni osekusemnambithi namhlanje, wafike wakha ngasemhlumayo. Umakhelwane bakhe kuthiwa kwaba ke abantu basebathenjini, nina beqhawe. Kwahamba kwahamba bagcina ke bebuswa ke inkosi uNgoza, uNgoza kaMkhubukeli yasebathenjini, eyayinomuzi wayo khona lapha yayemhlumayo, wawubizwa ke ngokuthi kusemlamlankunzi, umuzi wenkosi uNgoza lo yasebathenjini, nina beqhawe, nina besilo esimaduna. Amaqhaweka kwamabaso sibona ke kuvelela kakhulu ke uNongila, uNongila Mabaso ke, intontela, wayebuthelwe ke ebuthweni ke intontela, labuthwa ke inkosi senza ngakhona, inkosi senza ngakhona 1816. Kanti futhi wayebuya abe inhloli yenkosi senza ngakhona uNongila, wayebuya abe inhloli enkulu yenkosi senza ngakhona. Kwathi ke ngesikhathi ke sokuthatha kwelembe ke intambo zombuso wakwaZulu, waqhubeka nalo ilembe ke uNongila. Ngesikhathi selembe ke simbona ehamba ehamba impela uNongila azayo fika lena koKapa lena, la okwase unkanise khona vele amaNgisi, ngoba phela ngesikhathi selembe vele amaNgisi ayeselidlile elakwaXhosa. Simbona ke hamba ke uNongila eyokwenza ke umsebenzi wakhe womhloli, eyohlolela ke inkosi uShaka ke izwe, eyohlola nanokuthi ke amaNgisi ke ayephethe ke ikhali ezikanjani, nina beqhawe. Umuntu ke ayesebenzisana naye ke lena eKapa, okwakuthi mayifika lena eKapa kafikele kuyena insizwa okwakuthiwa indabuko yayo eyakwaMkhwanazi. Leyo nsizwa kuthiwa yagcina ke idumele kaJacob Msimbithi, okuthiwa ke yayiwutolika. Kuthiwa leyo nsizwa ke leyo yayikwazi ke ukutolika ke isiNgisi, isithathe isiNgisi isiyise ke esiZulwini, ithathe ke isiZulu isiyise ke kwisiNgisi. Yayihumusha, yayingutolika, nina beqhawe. Ngakho ke wayisebenzisana nayo ke leyo nsizwa leyo. Leyo nsizwa yagcina ke ibonene neLembe. Iyona ke le nsizwa ke yaqhamuka ke ihamba noFini, oFini ke beqhamuka ke eKapa. Ofini ke bagcina ke besikelwe ke indawo ke lapho sekuseThekwini khona namhlanje, besikelwa ke ilona ke iLembe nina beqhawe. Kwathi ke ngesikhathi ke iLembe ke selikhotheme sekubusa ke inkosi ke uDingane nina besilo ke, isilo ke uDingane, isilo ke uDingane sangamthanda kahle ke uNongila. Angazi isizathu noma ngithi imbangela kwaba yini, kodwa ke asimthandanga ngoba sagcina ke simhlasela ke uNongila emzini wakhe. Kuthiwa wayakhe lapha eGingindlovu, lapho sekuseGingindlovu khona namhlanje. Wagcina ke balekile, waphikelela lena eKapa. Ngakho ke uNongila akazange abe inhloli yakwaZulu ngesikhathi ke sesilo ke uDingane ke umbombosho omnyama. Kusho ukuthi ke uhambe impela waze wabuya ke esesikhotheme sekubusa ke isilo ke uMpande. Wafike waqhubeka ke nobunhloli, wafike waqhubeka nobunhloli, uqhubekile futhi ke nangesikhathi ke sesilo ke uJininindi, isilo ke uCetshwayo, usilo ke uCetshwayo kaMpande. Washona ke ngaso ke isikhathi sesilo ke uCetshwayo kaMpande nina beqhawe. Washiya ke indodana yakhe ke uJantshi, owayesaphila ke ngesikhathi ke sesilo ke uDinuzulu nina beqhawe. Wayesaphila futhi ke ngesikhathi sempi yabashokobezi, sempi ke yamakhanda uJantshi, nina besilo nina beqhawe. Asihlabele mgamba kwethu ke. Elinye ke iqhawe lakwaMabaso kwaba ke uMtotobi, uMtotobi kaNkumba, wakwaMabaso ke, waba ke induna, enye induna ze zesilo sikaMthwakazi ke, isilo ke uMzilikazi. Umuzi wakhe ke, umuzi ayewuqapha ke wawubizwa ke ngokuthi kuseMncwazini. Lowo muzi ke wawulaphaya eZirasi, njengoba nibona nje ibhodi elikhomba, likhomba wona kanye impela umuzi ke wakithi eMncwazini. Induna yawo ke kwabeke kuwuMtotobi kaNkumba. Eminye ke imizi ke yayilapha ke igaba, igabeni lakithi elimagabela amhlophe, ngaphansi ke kwenduna uMaqhekeni wakwaSithole, kanye ke noMkhwahla ke ngaphansi ke kwenduna ke uMkhaliphi woMkhwahla wakwaKhumalo. UMtotobi kwakuyiqhawe, kwakuyiqhawe ngempela ke. Wayebuye adume ke nange nangekhubalo, wayelazi impela ikhubalo ngoba kuthiwa wayengenqeni ke uMtotobi ke, umfo kaMabaso ukuhlala phezu komlilo ke uvutha, nokungena nesikhuni ke emanzini ke, aphume naso futhi sivuthe. Wayewazi ngempela ke umuthi. Indlela kahlangana nayo ke nenkosi uMzilikazi, bahlangana lena ke ngenkathi ke kuyohlaselwa ke inkosi ke uSambane, lena kongwavuma. Kusho ukuthi ubaba wakhe, ubaba kaMtotobi ke, uNkumba, wayekade ke naye inyanga yesilo sikaGasa, isilo soShangane kaZikode wabakaNxumalo nina beqhawe nina besilo. UMtotobi ke ukhumbuleka kakhulu ngenkathi ke kuliwa lapho ke izimpi namabhunu ke oHenry Potgieter, ngoba iwona ke amabhunu ke ayimise kabi inkosi yabathwakazi ke kuleya ndawo ke yaseZirast. Uyakhumbuleka ngisho nangenkathi ke sekushiswe ke igaba, uMtotobi ke abathatha ke oMtotobi ke nethimba lakhe abathatha ke inkosi bayoyithukusa ke ndawana thizeni, ngoba amabhunu ke oHenry Potgieter noGerrit Maris babefunge ke bagomela abantu babefuna ikhanda lenkosi, ngoba ngaphambilini yayikade ke impi yayo ke ithumbeke izingane zamabhunu empini yaseFekop, nokuyimpi ke eyaphakwa ke ngumkhaliphi ke womkhwahla. Amabhunu ashisa igaba nje ayezobuyisa izinduku, ayezofuna ke izingane zawo nina besilo. Ngisazoyichaza ke ngelinye ilanga ke, ngisazoyenzela ke ivideo yayo ke impi yaseFekop kanye ke nempi yaseGabeni nina beqhawe nina besilo. UMtotobi ke wazala ke lamantungwa lana ke ayibiza ke ngokuthi angawakamlilo namhlanje iningi lawo. Amanye awo ke yilawa azibiza ke ngokuthi awangawachawuke nina beqhawe nina besilo. Ochawuke abakwethu impela abakwethu babesende likaMabaso nina besilo nina beqhawe. Ake ngimeke lapho, ake ngimeke lapho. Kuze kuthiwe ke abakwamlilo nje, kungoba umlilo babengawusabi. Umlilo nje wayevela ubambe ngezandla ke umfo kaMntungwa. Abantu bayothi besamangazwe yilokho ke avele ke aphenye ibheshu ayihlalele phezu kwemlilo umfo kaNkumba, kungabi indaba zalutho. Ayidlela ugwayi wakhe wamakhala, athatha intshengula yakhe ke ayikhele ke ugwayi wakhe wamakhala, ayidlela ugwayi wamakhala. Nina besilo, ake ngimeke lapho bakwethu, sengigadle zephuka. Usewashayele kanyana uNondlini, usewashayele kanyana amathunga. Niphile mantungwa nina bakasibopha sishumo singumquba kubo kwaSokhumalo, nina bakanomayekethe kaNdaba umshumanda wawovezi. Nina besilo niphile niphile niphile. Nina benkunzi yakithi sobovula eyamjelo kuqala mgibe usigoba kumashoshoni. Nina beqhawe. Oyinkosi nje inkosi yasidabula ngamandla, oyinkosi nje inkosi yasidabula ngamandla, oyinkosi nje inkosi yasidabula ngamandla, oyinkosi nje inkosi yasidabula ngamandla. UMabaso nje uMabaso wasidabula ngamandla, uMabaso nje uMabaso wasidabula ngamandla. uKhumalo nje uKhumalo wasidabula ngamandla, uKhumalo nje uKhumalo wasidabula ngamandla. Unensikwe ezimnyama, unensikwe ezimnyama ezahlatshwa ngezinti zomkhonto. Nina besinambathe saxapha senyele emanyandane, uxwala iziyephu kudlungwane, unqina ekhaphazwe imbothi samahlange.